Qaphe iculo nithandaze. Ukholo lwami ngonyuka nalo. Ukholo lwami ngonyuka nalo. Ngilubambe ngethando ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo. Ukholo lwami ngonyuka nalo. Ngilubambe ngethando ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Sicela nisho Baba wasezulwini. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, mawufike umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni nasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba sithethelele abanamacala ethu, ungasithethululi kodwa sisuke umbuso wakho namandla obukhosi kuze kuphakade. Amen. Hlala phansi. Okokuqala nje ngizobonga ukuthi ngifikile esikoleni bazo-attenda sithi phakathi. Noma abanye-ke nje bezenzile okwabo bangafika kodwa nina nikhona ngithanda nibonga. Bese ngazisa nabo othisha bami abazongifundisa la. Hey, ngathi uzisela ney'nkinga nje. Ngizokhomba indlela mfana ngoba ngathi insangu igcwele ekhaya. Lo uthisha uNdwandwe lo ozongifundisa i-NO. Bese kuthi lo ongapha eceleni kwami uthisha uHlatshwayo ozofundisa i-maths. Bafundi, ngizocela ukuthi nihloniphe ningakhi isithombe esibi kothisha bami. Yes. Ngicabanga ukuthi hayi, ngicabanga ukuthi senginganika ithuba. Hayi, seziya- Niphathe kahle bafundi. Asiyaphila minyaka. Asikhona sisekhona. Athi hey, isi, what? Anizwa nje. Hey, bafundi, hayi. Hayi, sonjani kodwa? Lokala. Sasilalela. Ngicela ukuthi ngiswele ibhodi. Bengathanda ukuthi sihloniphane siqala ukubazana. Ngizwile kuthiwa niyaletha esikoleni. Nini izindaba? Akuyindlela enhle kabi. Ungabona azongigolozela la. Oh, ngiyagoloza vele. Right. Ah, manje yona nje usola ngale bhodi nje. Funda lokho sifuna ikoti elilodwa. Nani ngizodlala la ngiyangibona. Amabhoda amangaki la minyaka? Sasa lakho le. Ukhuluma kwakho. So ngicela sazane qale lapha. Ngizazise mfowethu. Bathe ekhaya kukabantu Bengathanda uzobona. Ngisukuma. Ngizoba inkinga awuthanda. Ngihluphi. Ekhaya bazi ku-awandi kodwa ngibiza uma-11 so right. Ngicela phansi abantu. Greetings to you all. My name is Aphiwe Tikazi. Sebenzisane. Ngizwa. Yebo, sir. My surname is Sande. My name is Ngcobo. Community Arts Amanda. Udluphe nguhlatshwayo. Ushaqwa msisi. Yeah, man. Singabe kwani ke lento. Ngoba uzwe nami ngabe. Sisters. Igama Ngicela igama mina ngaphela ngagoqa energy. Uba. Sisters. Ngithethe vele into eninzalo. Angazi abantu. Ngizopasa kanjani nje? Matric. Sisiyaphendula. Isikhathi futhi sicela ukufunda. Sebenza isikhathi. Awuzange sesukuma. Wenjani uthisha lemkhululele?